Ngokophenyo olwenziwe, laba basolwa badutshulwe besendleleni yokuyobulala elinye iphoyisa. Bebefunelwa amacala amane okubulala, ukuduna imoto kanye nokuphanga emabhizinisini endawo. Umphakathi uthi ukuqhuma kwezibhamu kule ndawo sekwaba inhlala yenza. Singamalungu omphakathi sithuke kakhulu ngoba suzwile umsindo oqhuma kwezibhamu kodwa sangabe nalo ulwazi ukuthi ngabe kwenzekani. Ngoba sinabantwana sinezihlobo njengoba sivukile sezala ekseni sithi asobheka ukuthi ngabe yini umonakalo wenzekile. Sizizwe singaphephile kakhulu ukuthi singenawo amandla ukuthi sikwazi ukuthi siphiniselele kodwa siyafisa nje ukucela usizo ukuthi basisize ngendawo esihleli kuyona because ayiphephile kakhulu. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uRobert Nechiyunda ukuphikile ukuthi amaphoyisa kulesi sifundazwe asuke ehlome ezingovolo uma ebhekene nezigebengu. These are not incidents where police go out to shoot at people. These are incidents where police are working on cases that have identified suspects. When we go there, instead of them obeying the law, they shoot at the police. Ethula inkulumo yesimo sesifundazwe, uNdunankulu wakwaZulu-Natal uThami Ntuli uthi zikhona izinhlelo abanazo zokulwa nobugebengu. Sinenhlelo zokuhambela zonke izifunda ama-districts ukuyoxoxisana nobuholi obukhona ukubambisana nemphakathi ukuthi silekelelane namaphoyisa ukulwa nobugebengu obuhlasela isifundazwe sakithi KwaZulu-Natal. Lesi sigameko senzeka nje ngesonto eledlule kudutshulwe abasolwa abathathu bashona eNanda ngesikhathi kunokudubulana futhi phakathi kwamaphoyisa nezigebengu.